Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ngemakuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta i-video kule channel wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena kwi-video ngokushesha uyayibuka zikwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni intombazane-ke nje encane eneminyaka ewu-14. Ke kwabikwa-ke ukuthi-ke idukile le ntombazane-ke yakhona laphana-ke eGoli, laphana-ke endaweni-ke yase-Roodeport. Indaba-ke evelayo-ke nezibuhlungu kakhulu ezinyandisa igazi, kuthiwa-ke intokazi encane le itholakele-ke khona-ke laphana-ke e-Roodeport ibulawe-ke ngesihluku, futhi-ke kubonakala ukuthi-ke ngathi khona izinto ezicwiyiwe engaphansi. Impela-ke lesigameko esenzeke laphaya endaweni-ke yase-Roodeport laphana-ke eJohannesburg. Indaba-ke ezibuhlungu lezi masibona-ke sekubulawa ngisho-ke iy'ngane ngale ndlela le, ngenhloso ukuthi-ke kutholakale iy'cubu zabo. Esithemba ukuthi-ke i-justice umndeni uzoyithola kungekudala. Like i-video, subscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe la kwi-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba eyitrendayo usuku nosuku. Kwamanje ake ngithi-ke nje sihlangabezane ngokuzayo.